So umuntu wesifazane asikho isidingo sokumrape njengoba nguvezile uyathenga umuntu wesifazane labakhona abadayisayo mfethu uyithokozise uhambe uyilalela ekhaya kini uqhubeke umrape kanjani lo muntu akakwazi ngisho ukubamba lo muntu uzomrape vele ngendlela ofuna ngayo angivikeli bona ngilahla abantu besilisa but njengamajidi abantu besilisa asizameni ukuthi sishele sibaqomise ngoba yabona mawusuboshiwe vusi ngineshow ukuthi umuntu ozomrape manje uzorape isandla sakho why ngithi isandla ngoba uzobushaya indlwapho 2 uzorape enye indoda ungitshene uyindoda ulala omunye umuntu wesifazane usuyojika nje suddenly wena usumuntu wesilisa olala omunye umuntu wesilisa yabo ngenxa nje into oyenze yangaqeda ngisho u5 minutes ngokungacabanga so igwebo lezo ke mfethu ngiqamba manje that's why is serious kangaka ngoba lento ngikutshela bazokubalela lapho ukuthi uthathe advantage lo muntu akakwazi ukuyilwela akanawo amandla okudila nawe athi ngesikhathi bekubalela and most of the time ecourt ama high court ababukeli abaziyo bazokutshela lento le ukuthi icala le rape ngizokhuluma ngapha ngakithi empangeni amacala e rape ahingisho umuntu wesifazane and wakwaba kuyi rape phambilini omunye wabo ngineshow ukuthi showcase le uyamnyanya umuntu uyakhala ngisho uyinyembezi lo yasisimuhle phela une short hair wathi urelaxile ekhanda loya ukunyusela ngisho ilento le ijazi leli ekukhomba ukuthi la unesibaze nawareshwa babezama ukuthi bemgwaze noma bemdlokohle nangomesi so wena ukwenza kanjani lokho ngoba bona abantu besifazane banenyanga yabo ngakho ngikutshela ukuthi uma urapile kwenziwe isibonelo ngawe ukuthi ozo rape azi ukuthi uyaphi so asikho isidingo sokurape so life sentence ejele angicabanga ukuthi ungagcina uthole wona kuphela urapile kungaedeka more and uwazi ukuthi wena usuyini usumuntu ongasafanele uhlala eduze kwabantu isikhathi noma kuthiwa bakunikeza ushwele kodwa la owone khona ngineshow ukuthi abakubasobe ngakufuni kahle kuyenzeka ke kodwa vele uthola ukuthi kuthiwa kwenzeka irape bafu kodwa kuthiwa ngirape intombi yami ngirape kanjani sithandana ungayibuza ngithi kuyenzeka ngikurape sithandana mhlawumbe namhlanje awukho ready ukuthi ufuna ukulala nami mina ngithi ngey manje ziyakhala manje mawuthi ngathi ngithitha lapha ngenze lento engiyenza ngenkani sekuyirape leyo ngoba once wathi awufuni mina ngakwenza ngenkani sekuyirape doesn't matter ukuthi ngiyakuthanda noma sithandana kodwa once ngathi ngifuna ukwenza ukuthi wanqaba mina ngafuna ukwenza ngenkani it's a rape angiphathi ke mozo rape ingane encane khona abantu mfethu angathi noma ngakuxoxela ngenye case yomuntu owa rape ngineshow ukuthi benze isibonelo futhi ngaye ngempela ngoba loya futhi ngicabanga ngekeze ephile uzofa noma sewafa angikho sure loya mfolo yawabuye edakiwe ehlala nentombi yakhe emqashweni banengane encane ingane le inenyanga angikho sure kodwa kwathiwa zinyanga ngiyazi azazinganani ubuya udakiwe kodwa kwase kuyingane nginamanga not inyanga yes yayinonyaka nenyanga uyabuya uzenganeni uza kunkosikazi bahlala emqashweni ku1 room uyafika la uphuzile ufika uthi ufuna ukulala nalo wesifazane uthi wesifazane uzolala nami kanjani phambi kwengane uthi lona ingane iqedwe wenzani ingane fethu ngiqamba manga bayigwebisisa futhi nje angifuni uqamba manga nami akubanga akaze kungithinte nje ukuthi ngiyamzwela hayi ngeke ngoba ngazi ukuthi ingane uyizala kanjani uphinde futhi uyirape wena mvikelwayo wena manje usuyisitha sayo uyabona wena manje umhlukumezwayo so nje angibanga ndaba so iyo lawo macala erape kanjalo so izinto ephathene namacala erape ke mfethu eSouth Africa yo hayi not even eSouth Africa kuphela ngicabanga ukuthi the whole world because i rape iyinkinga kakhulu ngoba usukunukubeza umuntu ozoqhubeka ephile
kodwa kufanele ukuthi usefeel. Yeah. So that's why inegwebe eziningi, you understand. So ina mabegweba benza sure ukuthi hayi nala ukhona uzoxoxela abanye ukuthi hayi cha le manje ayingifuni ingigweba isisile. So ikanjalo. So ele rape uyabona ukuthi angithi uyabona ukuthi izinto zalamacala ukuthi awafani ukugqekeza ukushaya umuntu ukurape nokubulala. Yeah, so ake sibheke ele lokhuzana. Yeah. Ele i-heist ubamba ama-heist njengoba nje imani heist like yeah lawo ke noma ngeke ngisho a lot ngawo cause ngangisafuna nami kuyo experience. Yeah. Kodwa kubantu sike hlale like ngoba phela siyaxoxa uzwathi ngoba ngangithethe uma uboshiwe siyahlala abantu abenza ama heist ukuthola baqulelwe ngeminyaka o70 something years ejele yabo. I-heist ngisho ukuthi nayo ingxenye yezinto engafanele icindezele uma ubhekisisa kahle ngoba kahle ngithi imali vele iyona ebamba icountry ukuthi umnotho wayo ungakanani. So when if uzothatha le mali uyoyibeka ingasebenzi ngicabanga ukuthi usukubulala umnotho wecountry kahle. South Africa yonke ifile manje ngenxa yakho ngoba phela iRand lizontenga. Yeah, so that's why ubona kuthiwa if thothi ubutshontsha imali kufanele kube nendlela ukuthi bekukhiphe not ukuthi bethi ushwele. Uma nje la icala likulahlile imali bengayitholanga kufanele bekugwebe kancane mhlambe bona 15 years kanje kuzophuma umsebenzi le mali. Uzophuma isebenze le mali phela. Ngeke ukuthi ngafike kulahleke 12 million. Yebo banjiwe but awukhiphi lo 12 million. Kodwa iproof ikhona ephathekayo ukuthi wena umnazwa leli cala likugwebe. So imali kodwa ayikho. Uyabona vele lo muntu lapho ngoba ugwetshwa umuntu angithi ophefumula njengawe vele naye usebenzela istate imali ye-state. Uya understand uyabona ukuthi kufanele vele naye ecabanga oh vele futhi ngisho ukuthi kula ama case bayatshela le case kanje ngoba ngithi ilento le ifola under law. Yeah. So kunencwadi ye law schedule ngoba uzothiwa schedule 6 imeda ngoba schedule bani kanjalo ngicabanga ukuthi usekhona ukuthi leso sigwebe sikanje sanafanele sibe nezinto zakhona indlela ukugweba. Yeah, ngicabanga ukuthi nayo lonto engikhuluma ngayikhona ukuthi no lo ngobe usuke ebulala ikusasa le South Africa lo muntu lo mgwebe kakhulu uma uyitholile imali. Uma ungayitholanga umgwebe kancane kuze ezophumela futhi uma uphumile wazi ukuthi awuphelile kanjalo bazokulandela bazokunika ngisho 5 years ungaphandle. Each and every movement oyenzayo bala eduze ngeke uzubona bakulandele beze bekuthola imali nawe yedwa bekakuthatha futhi bekubuyisele back sebezokubophela abantu trial nemali engaphezulu kwengaka. Uyayibona lonto? Yeah. So okama heist impesa ngeke ngikwazi ukugcizelela kakhulu khona ngiyabuka ngoba vele kahle ukubulalizwe kuyafana nokubulala abantu. Yeah, ubulala abantu. So ngiyanesho ukuthi uma bekuthole nemali fanele bekugwebe kakhulu. Kodwa nje mina ngeke ngahlala nabo o15 12 80 yes yabo beyilezo kugweba mina bengeke ngibabona. Yeah, bakhona abantu ukuthi ngesikhathi benza iheist bebebulala at the same time. Yeah, labo bano life sentence ke neminyaka futhi ngaphezulu. Yeah, kodwa nje kodwa most of the time iheist vele suke inokuhlukumeza phakathi okukhona. Yeah, ngoba ngesikhathi udraw insimbi udrawela umuntu ukumsabisa ngathi isibhamu kuphela futhi mangakhomba ngaso kuthiwa kungcono kuthiwa ngudubulile kunokuthi ngikusabisa. Yeah, ngoba ungenza manje every time angibona wena ngiyakusaba. So kuyekuthiwa ke elinye icala leli moyenza iheist suthi ungenza amacala u2 wena lokusabisa elokubamba imali. Uyabona angangiphathi emodubulile. Ngizobuya la isibhamu sisodwa. Yeah, isibhamu ngoba kuthiwa umama yingane kodwa kusisibhamu yonke lento le kahle. Yabona ngokugcina kwami ukwazi uma ubanjwe nesibhamu silandelelwa ukuthi esikabani lo muntu usasuka kanjani kuyena emvelo bese sisukile senzeni sabanjwa kubani. Uyambona lesibanjwe kuyena yonke into engikhuluma ngayo eyakhe yonke uma sabulala abantu nje sibanjwe kimi ngithi
awami wonke lawo macala mina ukuyikhipha kulamacala ukuthi ngithi nami ngasinikeza uvusi ukhuluma iqiniso ukuthi ngasithola kubani nje kuyolandelwa lo muntu futhi soze kufike la siphume khona soze sifike siyothinta umnikazi waso so ngifuna ukukutshela ukuthi isibhamu siyalandelelwa besilambe kulandelele ngaso so uyaboshwa ngizama ukuveza isigwebo kahle athi sesibhamu ukuthi singakhuluma ngento engakanani so uma isibhamu besithole singena number sekufanele uboshele ukuthi uthola luphethe isibhamu ngokungemthetho awunayo license yokuphatha isibhamu but akwaziwa kodwa ukuthi sikabani asikwazi ukutraceka futhi ukuthi sibulale ibani because inamba yikho abakwazi ukusithola ngenamba ngithi right kodwa mabakubamba nalesi sibhamu sineyinhlamvu ezo9 should isibhamu singakunikeza singakubopha 5 years esingabulalanga umuntu esingatraceekile lo 5 years isibhamu ngiyayikhipha emagazini out neyinhlamvu u5 years okwesibhamu each and every bullet u5 years u5 years yeah kusho uzogcina uboshwa umnyaka emingaki la mawu9 ungayibalela uthi 5 times 9 uzoyithola answer uyabona ukuthi leminyaka simngakanani simningi kakhulu uhambe uyothenga isibhamu kumuntu ongidayisela isibhamu ngoba khona abantu abakwazi ukundayisela ibhamu ngasese ethi umuntu ayingidayisela isibhamu ufuna ukuyogada umuzi ekhaya fanele wazi ukuthi lo muntu okudayisela isibhamu uyena okubophayo ukudayisela ijele kahle kahle uboshiwe izwa ngami wena uhamba othenga ijele ngaphandle wazolifaka ekhaya so uboshiwe ngoba lesi sibhamu khona umuntu othi hayi sokuthi ngigada umuzi vusa usiphethe manje isibhamu ngiyaqhamuka la ngusakaza ngempama uyazi ukuthi impama ayikwenzi ukuthi ushaye ufisa ukubaleka impama ekwenza ukuthi ulwe kahle ufike ukuthi ngifike ngamaqhuba ikufaka umfutho ukuthi lo uyangeyisa lo yebo so uyamajina ke ngizokuhlohla kanjalo sila isibhamu usiphethe mase kubhaka ungishaya ngempama angidaba ukuthi mina ngithe sokugada umuzi kuzokwenza noma ke angisiphethe angishaya ngiyahamba ngekhaya mangifika ekhaya ngenza njani angithi ngiyasithatha noma ngiyokutshontsha ngasese ngiyakushaya ngiyabanje ukuthi ekugcineni ngishayiwe angithi ukuthi ngihambe ngothenga icala mina ngithenge ngegada umuzi akuseyona umuzi esingugadile sengiyabulala ngoba sengiyazi nginento eqhumayo ukuthenga isibhamu ubuka ukuthi kunjani thenga isibhamu mhlambe ngo3000 rand mhlambe 700 1.5 bekuncishe ngisho ibail ka 1.5 lo manje kufanele ucelele umuntu okudayisa isibhamu ezokukhiphela lo 1.5 ekunikeza ibail ungazi noma usazogcina ugwejiwe so ukugxila kwela mhlambe kulaba let's say mhlambe unalo lwazi laba bama mhlambe umuntu manje ubanjwe nama drugs iba kuthi khona kuba yisigwebe singakanani le ama drugs imfethu ngiqamba manga ayibophani lutho lento ababophi ababophi nje mhlawumbe abangakubopha makuthiwa wena une warehouse yakho mhlawumbe akhandwa uwe khona lapha ekubambe nayo yonke into yakho wena uyispreadayo la ngathi bengakuqola ngomba kodwa most of the time usungune bad mawugwetshiwe ugwetshela ama drugs mhlawumbe like uyawabhema noma uwabanjwe nawe ephayitheni mhlawumbe uyawadayisa one iphoyisa amaliza kuwena lo muntu omnyama noma kungeyona umuntu omnyama lo muntu elisebenza ngoba lisebenza nje lifuna isarali by end of the month so mina le sarali mhlawumbe ithi 30000 mina uyangibamba manje and at the same time ngoba uzongibamba fanele kuzoba nemali ekhona mina mangithi manje ayikuse asikhulumeni now 25000 noma now 7000 noma ku depend ukuthi sikhuluma nesibali singana nami sama drugs engwaphela so ngizokunikeza 1.5 within 10 minutes kanti angithi usebenzela imali wena ezuyiphoyisa so lo muntu vele uyahamba emveni kwala akabulalanga umuntu so uyabona yes uyabulala abantu moba bhemisa ama drugs but physically awubulalanga umuntu uyayiyela yena uyizela yena kunabantu abondla imndeni ngemali yama drugs baningi so hayi lela cala ngoba uma kwenzekile ejele kubosha abantu bangaphandle abagwetshwa laba bantu 13 gwetshwa 2 years 3 years uzohlala uwafalo sosigwebo futhi ngeke hlala la eSouth Africa uyahamba uyakulendawo ukuthi iselindela bemthatha mangwase Kongo bazomthatha bemuse Kongo uyazi ke mayise Kongo akenza ngaqala eKongo ngithi bazo uyindoda ekhululekile he's a free man so uyaphuma
usengabuya futhi kade ehamba mhlambe within a week engaphinde ebuye futhi labantu bangaphandle most of the time laba badayisa ama drugs ngoba ubona uzokuthoba bosho ubabona bakhona ileyo nto ebawinisayo ngoba ngithi icala lenze eSouth Africa akazi ukuthi bavumelana ngani ukuthi umuntu wakwelinye izwe mayenze icala kwelinye izwe mayesiya kulelezweni lakhe ukuthi isigwebo waye siyaphela noma kwenzana nangazi kodwa asikho isidingo sokuthi umuntu enze icala eSouth Africa ehambe ebuyelezweni lakhe ngoba uthola sekhululekile akaqhubeke edonse isigwebo esimbambele kulo lelizwe langakubo not ke la eSouth Africa mhlawumbe ezweni langakubo kodwa mase imgwebo u20 years akahambe i-date yashiya ukuthi simbophe novela uhamba nefile lo muntu akafike lelizwe langale eqhubeke ngalesi sigwebo ngendlela yakhona ezisiqede but ngiyengibabona ubuye beza la umuntu umazi hawu kade ukuthi waboshwa umuntu wakho 3 years now 3 years mhlawumbe uyabalale 6 back uthi yabona nanga futhi unyaka kusekhona ufike kanjalo umuntu la thothuye ngale ngakupho sephumele ngaphandle uyabuya futhi weza khona la eSouth Africa uzokwenza same thing akithi vele ngisho ngangibona manje endleleni ngihamba uyiphosa athi ungibophile ngeke ngithathe ngisejele nganongigwebile wena vele uzongifunela ini ngoba icala lami lijezele sengiphumile phela nengithathe nangisa ngakithi akunacala ngakithi inguzwa kahle so into kanjalo athi nawo awuphetha mfowethu mfethu mina engakusho la kuthina eSouth Africa ngiyona eSouth Africa konke la kufinyelela khona iTV umkhanya kude nobukela le channel mfethu asifunde ukwenza izinto ngokuyizethemba emhlabeni nokwesikhathi kunezinto thina siyilandelayo siyidelele ngenxa ukuthi mhlambe it's a daily basic izinto kwenzeka kwazo kodwa uthi uma usenkingeni ubuyele emuva usho yes lezi zinto lezi nebo into encane bengayinakile lazi kube ngiqondise nje la ngabe isiteshi sithatha network fast so ukufunda ukuzethemba ukwenza izinto zakho mhlambe angazi noma uzongivumela mfethu mhlambe kuthena ukuthi sibe ne episode nje mhlambe nganoma ngizothi ukugcina yini mhlambe usukwini namhlanje mhlambe engizoveza kubantu noma ngibakhombisa abantu ukuthi ukuphila emhlabeni akululanga futhi akulula ukuphila emhlabeni futhi kumnandi kodwa ngesimo esivala uqhubeka futhi ngiqhubeke naye qhubeka naye so ngifuna ukuze emhlabeni yabona futhi voice ngoba ngila kunabantu bebenganginakile not ukuthi ngidinga ukunakwa kodwa ebengazi ukuthi nje just a normal people abantu esijwayele nabo kodwa sekunamagama aseqala ukuthi ebe khona ngokamthetho njalo mina lo muntu ungakwesinye isibongo ukuthi ngilala ngidlile noma ngilala ngingadlili ngicabanga ukuthi akumthinti nokuthi ngenzani akuyena akekho into akayiluzayo ngalokho yabo so angifuni ukukhuluma ngami ngoba ngila ngikhulumela nomuntu osekhaya ukuthi uyabona njengamanje kunabantu uthola ukuthi mhlambe sakhelene nabo noma abantu esithi singabangani nabo kodwa ekugcineni kwakhona siyabantu esifuna ukucekelelana phansi ngokwempilo asiyeke into efana naleyo la emhlabeni ngeza ngentando kaNkuluNkulu ngizohamba futhi ngentando kaNkuluNkulu uma konke kudale ukuthi ngibulawa uwe vuza shothi indlela ekudala ukuthi ngihambe ngayo nawe indlela ofanele uthole ngayo ithunze leminyama ukuthi usheshe ungilandele uyabo ngoba namhlanje ngisho ngangibulala mina angifuni uqamba manga ngizofa zibuze ukuthi uzophelela lapha akekho umuntu ophila inguna phakathi ngathi akaqhamuke manje akekho ngizofa mina namhlanje ngibulawa uwe ungibulalelani sekuphi ukuthi ungibulale why ufuna ukungicekela phansi ngempilo yami nami nginotala kula mkongo ukuthi ngeke ngihambe ngime phakathi neSouth Africa ngimemeze ngishoute ngithi hey impilo yami kanje kanje no nginosizi lami as umuntu ophila kulomhlaba uyabo nawa amasizini ukushintsha kweminyaka iminyaka iyashintsha ama 2000 ama 90s ama 80s indlela zokuphila zayingafani kunabantu manje evusi abahlukunyezwa abantu abakhelene nabo nabantu abaphila nabo esigodini ngenxa yokuthi akafundi ukumbona umunye umuntu eyaphambili uyabona mfethu ayikho into enhle ngalokho ngoba ekugcineni iyona into uzokuthiwa abantu babulele noma abantu bayathakathana uyabona mina ngifuna ukutshela iqiniso mina ngangakholele empilweni ukuthi khona umuntu okuthi uyathakatha ungabulala umuntu ngaphandle kokumthinta kodwa ngokuhamba ngokubheka sengiyazi ukuthi into ekhona le and iyenzeka
ngiyakubulala namhlanje nami ngizofa mase kufike sami isikhathi yini kanti epho ngiyenzayo angimiyeke umunye umuntu ephilela impilo yakhe miyeke umuntu ephilela impilo yakhe ezenzele indlela yakhe uhlangana lapho uthi ngenza ini uyabona kunabantu futhi abangasayiphila impilo abayifunayo befuna ukukhombisa abantu ukuthi no thina siphila le mpilo angazi ngayibeka kanjani mfethu awukwazi kodwa ukutshela umuntu ukuphila impilo ephilwa omunye umuntu ngoba isondele imoto elihamba kanje akugcobe kanye kanye same time ingoba namhlanje okwami kusasa kuzoba okwakho wena woza kimi uzofunda kuphela ukuthi ngifike kanjani la ngoba nginawo umona ngizokunikeza nawe indlela uthi hayi no mfethu mina ngiqale la ngaze ngafika la siyabulalana vusi siyaphela yabona njengamanje mangakutshena khona iminyaka engangiyilandelela lento yokuthi iliphi izinga elikhona elikhulu elokuzalwa nelokufa kwabantu angingayisho ukuthi le kodwa ngokubuka kwami njengamanje lokufa kwabantu liningi siyafa sihlukumeza abantu sizale ingane ziphinde zizothatha ijezo zethu uyabona angithi mina sengiyazi ngomhlaba yonke impilo senginayo ingane yami iyeza ngemuva that's why ubone nezingane ziganga kanje ingane ziyaganga futhi lezi encane ziphatha ibhamu ziyatshontsha zibhema idakamizwa azazi noma liyaphuma noma liyangena most of the time angibeke kabi kodwa ilezi ingane ukuthola ukuthi emakubo ziphila grand you understand ingane eyazi ekhaya manje makuthiwa kunesinkwa nopholoni angifundi lonto leyo mina ngifuna ukuthola like ilento le cheese ngifuna kube sandwich right bese kuthiwa hayi nansi siyayithola vele lengane iyithola everything like hayi iyaphuma iyaphi ingane yo experience izinto zangaphandle ifike ihlangane nami mina ngihluphekela mina mase ngifika lapha mina makuyakhipha 100 rand ngibona umkhulu ngothatha ngiyaseva lapho 30 rand fire party sayidla le mali isuka nawo kuba ngithi phela yona ifika ikhale kanye kuzwakala mina ngizoyifundisa lezi zinto ezimba izothi mayisithola bese ifuna ukugaina more ziyadlubulundela ingane umzali mfethu ekhaya etshena ingane ethi ayiphathe kahle uthini mawuthi ingane ayiphathe kahle yini ukuyiphatha kahle awuchazela ingane ayazi phela ichazele ukuthi ukuyiphatha kahle ungasabi ingane ukuyitshena ukuthi wena uhambe kule mgodi ngakho uyitshena mothi ukusaba ukutshena ingane ukuthi wena nawe abafana bebekushintsha shintsha uzothola yona ingane waqala ukushintsha itshena ingane ukuze kunjalo yazi uzotshena ingane uzoba nengculazi ingane esikoleni ziyafunda ngengculazi eprimary kuyaziwa ukuthi ingculazi itholakala kanjani kuyaziwa futhi ukuthi yini isiphetho sengculazi iyayazi ingane le nto le itshena ngento ingane ethi mayimove every day iyibone you understand uyabona kwicrime ungena kugebengu it easy ukuyongena hayi ukuphuma mfana kethi kunzima wobona makuya ngokuthi uyahutshwa ubaleke ngisho emeveni ungangena uphume ngale kodwa bese kuthiwa ubuyele emuva iphara mabelibambile athi ngena ngewindi kuyakuthiwa ngena futhi ukukhombisa ungena kanjani kuba nzima kabi ukungena yabona laba fethu sithi amaphara abahlala emgwaqweni laba bakhona ngekuzo badabukela akhona kufanele badabukela kuneyinkinga yesemakhaya esikhipha ngaphandle size sigcine sixolele ukuthi singamane siyohlala emgwaqweni noma siphila ingqondo siphila impilo ukuthi ingqondo yami engasebenzi uyabona umuntu osemgwaqweni madla idakamizwa usuke ebulela ingqondo ufuna ukutshela umuntu ediksile cabanga izinto eziwu2 engavela umuntu edala engiphikisa izinto akayicabangayo zize lezi zinto zimholela ukuthi wenze crime cabanga into yokubhema cabanga into yokudla if engayitholi lezi zinto useyagama uyabona ukuthi yini emlimazile 3 of things ubhema a day awungitshela mina namhlanje fanele ngazi ingane zami lalendlini kufanele ngazi fanele ngithola umsebenzi wemali fanele yathi mina izingaka izinto ngifuna impilo yami kusasa impilo yengane zami lo muntu hayi akekho lapho uhamba ngoba indaba ziningi izinto ehlumeza emakhaya baxoshwa abanye abantu abakhelene nabo kunezinto abazenza abanye badakwa umbuso lento ibajove umuntu esohlala emgwaqweni uthothi umuntu ohlala iphile vusi mhlawumbe ummeli lo muntu uthi mawuxoxa naye kanje uhlala naye phansi angisho ngibakhuluma ngaba bafethu kodwa sekuyisikhathi nabo manje beshintshe bezama ukuthi belokhu mfethu uzoba umzali egcineni ingane yakhe izoyishaya kanjani isifuba ngawe mfethu ikubona uhleze emgwaqweni wena ungayishaya isifuba ngobaba wakho umbone ehleze emgwaqweni khona ungamrespect so uthola lengane ngoba uyishiye ekhaya hamba uhlala emgwaqweni unake idakamizwa uthini kuyona siphi isithuko ukuthi wena esikoleni bethi hayi baba bakho uhlala emgwaqweni vele lengane sizokwenzeka nawo manje izoba neenga
le engizoyikhiphela kuzo lezi ngane uyabona ukuthi isikhandi izinto ezincane kodwa igcina ziba nkulu ngiyathi nje ngeke uzoyinaka encane ngoba ngekuveza ukuthi kunezinto ezincane ezenzeka everyday esingayinaki sidlule kodwa uzobona ukuthi yazi kube ngiqondisela ngabe network iqondile so mfethu lokho asiphile sibe abantu egcineni siyaphefumula sonke futhi sizofa ngihlezi nawe nje kanje namhlanje ngoba sekuwumlando ivideo suyivela yabo noma akayibuki mhlawumbe uzoyibona elalele into engisho nawe uzophinde futhi elandele mina so kunjalo nje ungena esibeni yaphuma ungena esibeni ngiyaphuma hayi siyabonga kakhulu mfowethu wakeqa amagoli onendlebe uzwile mfowethu siyacela abafowethu nisilandele kuzo zonke izinkundla zokuxhumana silandele ku TikTok nisilandele ku Facebook nisilandele na ku YouTube bese niya subscribe niwashare futhi nama video niwaseve futhi for ingane ukuze nazo zizothola ukudla kwendlebe siyi channel hamba phambili umkhanya kude ke sithi siyabonga